Uyabona mhla usudecide ukuthi mina sengikhathele ukudlala Abafana, sengikhathele Abafana bejikajikana ngame ngathi ngiyibhola, nomunye angise ngale, nomunye angikhahlela ngise ngale. Ngizonitshela mina ukuthi wenze njani. Into yokuqala oyenzayo ukuthi fanele ujwayelane nomuntu owuhlanya noma homeless. Umjwayele nje ngale ndlela yokuthi nize nijwayelane nje on first name basis, mawumbona hawu Mathenji, awuna umbingelele ngegama lakhe. Umsize nje ube no BI phakathi empilweni yakhe nje, ube nokumnika nje izinto eziright ezomsiza naye empilweni. Vele lapho uzobe collecta nama point okungena ezulwini. Bese ke mase nijwayelene kahle bese uhamba nomuntu wakho. Ngala onesho ukuthi uzohlangana naye nalo mfintshi yakho omusha uhlanyo. Bese nje ethi usathi uyakubingelela umane uvume ngamahloni bese ubuka umuntu wakho uthi yazi ugogo naye ngeke angabuza uthi awu ugogo wakho usenzeni, bese uyamchazela ukuthi hey yazi lona sasithandana nje kumnandi ngekho nkinga, angazi wayesengwene yini wamane wangibhanqa nenye intombazane. Ngasuke ngatshela ugogo kwasho ukuthi ugogo wami akabhedelwa akuphelanga ngisho 3 days wayesenjoba umbona nje. Ngeke angathuki kumuntu wakho bese ecabanga ukuthi mhlambe uzoyisolva lento ngokuthi akwale noma kubalekele. Bese manje usheshe uyasho futhi wena uthi hey kodwa ungcono lona. Mungabona uthabani ungamane ukhale kwamina ngeke usho ukuthi sekuneminyaka kodwa nje kusamane kwehla inyembezi. Yena akangazi wayenzani naye wamane wangala. Ngatshela ugogo ke mina washo ukuthi ugogo wami akabhedelwa ke. Mungasumbone nje ungakhala inyembezi. Ngeke angasabi lo muntu. Kho umuntu wesiliso sangadlala ngawe emva kwalokho. Okuhlonipha uyokuthanda ngisho sengingasavuma ukuthi akuthande uyokwenza sure ukuthi uyena oncenga inhliziyo yakhe ukuthi kuthande. Nani hey niyahlupha nifuna ukufundiswa yonke into nifuna ukutshelwa yonke into. Kumuntu wesilisa nje awukazi umtshela ukuthi ugogo wakho usashona. Akatshelwa nje umuntu wesilisa ukuthi awunagogo. Muthi awunagogo phela bazodlala ngawe la. Fanele bazi nje ukuthi unogogo wakho wena ophilayo futhi nje uyazi imbokodo. Kuthi ngonakele lutho nje. Uthi nje hawu abekho ogogo. Baye kamhlaba yalingana khona into abayoyilanda. Azi nje ukuthi awubhedelwa. Manje nana my grandmother passed away senababelungu. Umuntu omnyama nje usafuna ukuthi abantu bangamjwayeli kabi ahambe exoxela abantu ukuthi usashonele ugogo. Mina nje bonke ogogo bami bayaphila nokhokho wami uyaphila. Try me and you will find out. Try me. Mungabe ufuna ukubona wami ama ex hamba ubuke izinto za BI phakathi uzababona belandelana. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.